ujayiva ababhemisango nokunjana ubiyeke indaba yoshuyi nomuntu ekhala baboshwe uyidayisa ujayiva ujayiva nokuthi yenziwa bayibhemisango kodwa kesemthethweni okwamanje kodwa ke cha we can't encourage the young people to bhemasango sengisho ukuthi ke ebubini abenzayo umuntu yenziwa khona ubuhle obukhulu ukwaze ukubuyisela umaskandi la owazalwa khona umaskandi lesikhici angazi lamagama wawasho kangakanani uphuze chemist noshela imhlophe mawufuna washela imhlophe nje ngiyakumthole umayise kula life uye uphuze chemist ngophela naye uhamsana neziphuzo ukuthi ubuya naye abuya acabanga ukuthi afunela